Sanibona Zamani Zulu Nation. Welcome to another episode. Episode yamashumi amathathu nantathu. Amashumi amathathu nantathu. Episode 10s, which are 3 and 3. Amashumi amathathu nantathu. Namhlanje saqhubeka ngokukhuluma nge-daily dose. Asiboneke ukuthi ukhonani. This artist has the incredible ability of creating two portraits at the same time. How? One portrait is made with her left hand and the other is made with her right. How? Ayikho leyo nto. Hayibo. Angikholwa leyo nto. So lo khona umdwebi. Umdwebi uyakwazi ukudweba ngesandla sakwa left, nesandla sokunxele, nesandla sokudla ngesikhathi esodwa adweba wey uhlakaniphile kakhulu. Mina angikwazi ukudweba ngisho ngesandla esodwa, angikwazi ukudweba isandla esisodwa sami, angikwazi ukudweba. Yena umdwebi, the artist, uyakwazi ukudweba ngezandla zombili, both ngezandla zombili. Hayibo. There's a saying, a Zulu saying, izandla ziyagezana. Hands, literally hands wash each other, but you know, hands help each other out. Sort of, you scratch my back, I scratch yours, but using it in this context is izandla helping each other, well, they're both doing something at the same time. Hayibo, isimanga lesi. Lo mdwebi uhlakaniphile kakhulu. Mina angikwazi ukudweba, I can't draw, kodwa ngingathanda, I would like ukudweba. Wena uyakwazi, can you? Uyakwazi ukudweba? Yebo noma cha? Hayibo. Kodwa lo mdwebi, this artist, udweba kahle kakhulu. Ubani lo lapha kwesandla sokunxele? Ulo Katy Perry udwebayo. Mina lo kwesandla sokudla angimazi nhlobo. Ubani lo? Ngicela nitype kuma comments ukuthi ubani lo esandleni sokudla. Isandla sokudla, the hand to eat with, your right hand. I don't know if that's the right way around for you. Anyway, cool. Wenza kahle kakhulu lo mdwebi. Uyadweba ngezandla zombili, udweba. Wenza kahle impela. Udweba kahle impela. Sengathi le ka Katy Perry sengathi isithombe esithathile. Hayi ukuthi into edwebile. Every time this person comes home, their dog greets them with a big smile. Lento inhle kakhulu. So kusho ukuthi lenja njalo uma umnikazi or owner or lo muntu efika ekhaya, lenja iyamamatheka. Kusho ukuthi le inja, the dog, lenja le ithanda kakhulu lo mnikazi, yamthanda kakhulu. Njalo uma efika ekhaya umnikazi uyamamatheka. Inhle kakhulu lenja. Shame. Uyamamatheka bese umsila uthi usho ukuthi inja ijabulile kakhulu. Lenja igangile, ihlala kusofa. Akuvumelekile ukuhlala kusofa. Lenja igangile. Kodwa inhle, iyamamatheka ithi wamukelekile ekhaya. Welcome home. Ngiyamamatheka, ngijabulile ukukubona. Nazo. Mina anginayo inja ekhaya. Nginekati, ikati elodwa, kodwa but anginayo inja. Wena
Unazo, do you have? Unazo izinja ekhaya? Noma or unawo amakati ekhaya? Ngicela ni type kuma comments ukuthi yebo nginenja, I have a dog eyodwa, noma nginezinja ezimbili noma ezintathu, noma unamakati amangaki. How many cats do you have? Ungasho I have ngine kati cats elodwa, noma nginamakati amabili noma amathathu noma amane uma uthanda amakati kakhulu. Shuthi unamakati amane amahlanu. Umuntu wamakati, cat person. Nazo. Ngiyabonga kakhulu. Sizobonana kusasa. Cela ni like, ni subscribe, click i-bell icon. Ngiyabonga. Salani kahle.